stress lento mase kubuya ivoice soyilungisa kahle. Umuntu onenkinga namaphoyisa uyisigebengu. Umuntu onenkinga mhlambe nabantu abakholwayo noNkulunkulu nani uyisatanist umthakathi. Angithi ayibona leyo nto le. Umuntu uphethe onenkinga namanzi nokuba clean nani uyinuku leyo muntu loyo sure. So umuntu onenkinga nezinto ezipositive towards uqoqa ingane zesilisa nezesifazane mengabe kukhulunywa nje ngokunite abantu as for instance umuntu okwazi ukukhuluma namantombazane and ulwa nokufebe ulwa nani wena sisi mengabe ichaza izinto ezikhona efebeni ukuthi hayi ukamba ugqoka ithatha uvezela abantu isibumbu ayikho right leyo into inokufebana because nawe umakoti wakho usumama usumthanda ngeke ujabule hambe keep isibumbu ngaphandle. Umuntu wesifazane uacta kanje ubhala i-data sokucela 1 no 2 no 3 no 4 no 5 efuna ukunaka abantu besilisa umuntu kanje awukwazi ke wena seyistele mekukhona umuntu obezayo ufebe nathi sibone ufebe lo mase uya protect just because now uyiphatha lento usuke khulunywa ngayo musu uphatheka kabi ngithe ukuthi ubunganakile ukuthi lento inofebani ngoba usuzwile yeke period musu ufuna ukulwa nalo i-address ayindaba yofebe. So umuntu onenkinga nothamala lapha futhi voice yami ayikho clear evideo bekumele ngenze late but iyaphuthuma kakhulu. Umuntu onenkinga nothamala bengiqinile emajiteni ewonkana ngicela sidile naye but asithe mhlambe leyo muntu ucomment mhlambe 5 minutes ago ngifuna mina ukuthi kuphela 10 minutes sesimthukile at least aba 100 uthothi nje as much as isiba u50 mhlambe esicommentayo but umuntu nomuntu ukwazi ukumthuka kabili yabo. So wena phela uzobunikela ngenhlambe u2 mhlambe usekhona yabo kuze kuhlangane inhlambe e100 because sifuna ukudila lawo bantu usalujwayela lengane kabi imishini engiyona nje manje ukuyitholela la ngani interview eGagasini ngizokhuluma noFelix ngoba ubra wami ngiphinde ngikhulume futhi nasokhosini ngoba vele ngikhona lapho because ngithola interview ngicathi kumele ngene laphayana ko Lady D mhlambe kulama show lawa mfethu alaleleke mina lalelo abantu abaningi okwi breakfast show futhi ngadwadla kuyona ngiphinde futhi ngimtholela i-podcast lapha ku Fly Motion yoba njalo ngiyayihlanganisela ekwazi ukuthi mhlambe uyoshaya interview nyana ngisebona kanjalo because la ngane kumele protect thina ma awuthinta sibheda kanje ngolova into erepresenta thina nemele thina asikwazi ukuyiseka noma siyiprotect. Into eyenzakalayo kunentombazane enehabit yathamara ekuwukuthi mengabe uhleli nayo ikutshela idino thamara ngenxa yokuthi usufuna ukuyishaya ngeqebo ungayitshela into eqondile masiba nokuthi abanye abafana abafana abangamfuni uThamara simthanda sonke sabafana hayi mhlawumbe simthandela mhlawumbe ngehlo lenyama simthanda njengosisi sidinga uprotect. Uyabona la ngane yangenwa yithonga elaliphethe kahle leya ngane leyana phethe yangena okhulwayo noma ukhokho owayehlola ingane umuntu oqondile leya ngane phethe ifaka intshelelo khona siraise ingane zamantombazana abanye bethu abanye baraise ingane zabafana osisi abaningi abangahambisani inkulumo kaThamara zonke lezi zinto ayishoyo uThamara abafuni ukuyibona komakoti basemzini yabo cause uma ukuthi awuyiphethe kahle umuntu osifazana ugqoka uthatha ukuveza isibumbu nje yonke engasile la awufuni ingane yakhe bekuleyo situation nginomama manje onezingane eziwu3 4 mase kufika ingane yakhe ena20 21 imtshela ukuthi mase nginentombi balini ingane eziwu2 uzoyihlaba ehlikize leyo nto but yena lezo ingane eziwu3 4 uyimisela ukuthi ebe ku relationship in next future or ebe happy because that awuyiboni mengabe yenziwe wena uyibona mengabe siyenzeka kuwena. uThamara uthi protect thina bolova uyitrash uThamara ecountry erepresent amachita ngiyafisa futhi sebe nama talk shows yabona bazokwenza ivarsity talk uThamara uzomele bekhona but uThamara kumele edile nabantu besifazane period bethanda bengathandi izomela sihlele something edile nabantu besifazane simseke nathi because bengifuna ukuthi ngidile nabantu besifazane nami in long future but leya ngane inesiphiwo esithize baningi abantu engabasiza baningi abantu abasha abangangena ezintweni engasile engakwazi ukuthi babambe kusa bekwazi ukubamba imilo bekwazi ukuyiphatha kahle because amantombazana nenkinga noThamara nathi ayila ngane nje ngeke ukuthi ithanda abafana nani nikhuluma namadoda leya ngane actually ukuthi kube khona intombazane engalona inxoki period amantombazana avuna yonke nonsense intombazane ubhedile ngayo yonke into izovuna ngoba siyazwana. uThamara uyambona kanjani ntontombazane uyakutshela nje uyabheda ayikho into eshoyo wena obhedayo ngisho singayixabanela ke lonto bhala wena uyabheda nina nitshelana umuntu uyabheda nokuthi umuntu ufake endleleni ngoba senixabana senigivana anisizana niprotectana leya nkulumo ekhulume leya ngane iya la enhliziyweni nazi ilimaza abantu ilimaza ifebe kuphela umuntu ongasona isifeba im-affect inkulumo yaThamara yasengishilo onenkinga ngifonele lalela ngesizwe ngani nabo 17 ngeke sithi sigxeka ubuthakathi wena mase ufuna ukuthi si-understand ubuthakathi yini so-understand ubuthakathini sawusenze ilima leya ngane address ifebe kuphela ukuthi ayihlukane ufebe i-addressa ney'ngane eyisacabanga ukuthi in future mhlawumbe ngenzeka ifebe ukuthi ungaqali ufebe i-addressa nomuntu osamusha ukuthi understand ukuthi no ufebe kusho ukuthi uyinto kanje noma unga-understand. So leya ngane kahle kahle uyumshini wokugaya ifebe ifebe-ke mengabe igaya ngeke ingakhali phela itestoyenza uThamara uthina ney'febe period uma ukuthi inkulumo yaThamara mhlawumbe kuyenze ixakazise nani efethu awukude nofebe correct much.